Nginibingelele nonke emakhaya ngiphinde nginamukele ku-Talkback Mzansi lana sikhona ukuthi ke we empower South Africans siphinde sidiscuss ama-social issues that affect South African people with South Africans. Igama lami Amahle Qwabe. Kanti ke namhlanje ngijabule kakhulu ngizwa nje nginokuthokoza enhlizweni yami ukuthi ke namhlanje khona la kwa-Talkback Mzansi sinesihambeli sethu esihle kakhulu intokazi esencane siyazi sonke njengomculi wegospel iphinde ibe umbhali inencwadi iphinde ibe ne-organization la khona isiza khona umphakathi uyazi nawe ukuthi ke la ka-Talkback we empower and inspire South Africans. Sino Amohelang namhlanje wakaNkholise enimazi kakhulu ngengoma ethi sekuyavela. Amohelang ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele ku-Talkback Mzansi. Ngiyakubingelela siswami egameni lika Jesu ngibonge nethuba engilitholile ukuthi ngize la. Ngiyabonga. Uyayizwa lento leyo ngiyakubingelela siswami ngegama lika Jesu. Ngiyajabula kakhulu ukuba nawe namhlanje. Yeah. Uyintokozo ngisho ngithi uNkulunkulu wenza into enkulu ukuba khona kwakho la namhlanje. Ngiyabonga kakhulu sisi. Yeah dadewethu. Abantu ekhaya bakwazi kakhulu ngevideo yakho eyatrenda. I think wawusase high school. Yayithi qhubeka Nkosi Siphumelele. Yes. Ngithatha down ngingelutho wangibeka high uyingane nje yesikole namhlanje mhlawumbe umuntu ekhaya engasabona ukuthi nangu Amohelang mhlawumbe wena Amohelang ungamchaza njengoba Amohelang intombazanyana nje ngiye ngiyibize ngokuthi ngowesifazane wafumana umusa ngelinye ilanga ngoba ayikho mhlawumbe into engiyaziyo noma engiyazi kangcono ngaphandle kokudumisa uNkulunkulu. So Amohelang intombazane nje ekhulelwayo eyisindisela kukho kunye mhlawumbe engichitha isikhathi khona ngaphandle kokwenza uNkulunkulu. Yeah. So mhlawumbe mangase ke umbukeli afisa ukwazi ekhaya ukuthi ngabe uAmohelang lo muntu awuyena namhlanje indawo okhulele kuyo ikushape kanjani Amohelang oyena namhlanje. Angeke ngiqamba amanga njengoba ngisho ukuthi ngikhulele enkonzweni ngizosho ukuthi ibandla mhlambe imfundiso engiyithola kulona ibandla ilona elidala ukuthi mhlambe ngibe lo muntu enguyena ngoba yikho enye into efundiswayo ngaphandle ngokuthanda uNkulunkulu nokuthi uma umuntu wesifazane kufanele uzazi futhi uyihloniphe. Inamandla ke leyo. Umuhle dadewethu. Ngiyabonga kakhulu. Umuhle. Uqokiso ba ngigqokiswe okonje ifashion design. Yeah, ngiyakuzwa. So ekukhuleni kwakho uyalibala ibandla ngabe indawo zalelwe kuyona nokhulele kuyona yipi? Ngikhulele khona eClermont ibandla ise Back to God Christian Church likhona eClermont ngaphansi kobuholi baba Makhathini. Njengoba sithola isibongo sakho Nkholise mhlambe eClermont Nkholise ngwaseMatatela but ngikhulele la eClermont ngenxa yokuthi uma nobaba basebenzela la. Kuthiwa ngiyabuwa yakhe uMsotho. Ungazi ungidide kakhulu. Mhlawumbe mangase utshele umbukele ekhaya ukuthi italente lakho ulidiscover kanjani and bekuyinini la udiscover khona italente lakho. Ukudumisa mina ngiye ngibiza ngokuthi ke mhlambe angilona ngingathini angisiye nomculi ngiyakuthanda kakhulu ukudumisa. So ukudumisa ngiqale ngisemncane khona ekhaya besijwayele ukuthi uma sihleli kanje sifamily uthola ukuthi kuzoba khona ama-competition khona ekhaya then ngizosukuma ngime ngisho igama lami nesibongo ngicule uthola mhlawumbe sothatha ababili sibabeke la sithi ababe majaji then kuwina loyo winayo uma ukuthi awuwinanga ngaleso sikhathi uzowina ngesikhathi esilandelayo. So ngingasho ukuthi mhlawumbe lento yokudumisa noma lento yokucula ngiyithathe khona ekhaya because uma nobaba bayacula and ngaba nenhlanhla-ke enkulu ukufumana uJesu eyigugu empilweni yami yabo. So ngamukela ivangeli ngicabanga ukuthi yilapho ngiku-understande kangcono ukudumisa uNkulunkulu because lento yendumiso sihamba singayi-understand yabo kubiza ukuthi uhlale noNkulunkulu ukuze uzoyi-understand. So ngase-ke ngahlangana noNkulunkulu ngakwazi ukuthi ngikhule kahle ngiyazi yila khona-ke ngiqale khona ngayi-understand. Wow, interesting. Nokuthi kuyavela ukuthi mhlambe nabo abazali bakho babe naso isandla ekutheni ugcine usumculi. Mhlambe uma ngase sibheke ngiyazi ukuthi uyakholwa and sike sibathola abantu abakholwayo sebecula olunye uhlobo lomculo. Wena why uchoose igospel?
Nkosi yami, igospel ngiyayiphila, ngingasho kanjalo. Indumiso angiculi, mhlawumbe ngikubeke kanje, angihlabeleli noma angiculi ngenxa yokuthi ngifuna imali. Kodwa phela iqiniso lithi vele awukwazi ukuphila imali ingekho. But lento yokuhlabelela noma yokudumisa uNkulunkulu yinto engiyiphilayo. Yinto uma ngihlabelela ngisuke ngihlabelela ngoba ngi-understand ingoma ukuthi ithini. Nabantu khona umhlabelelo othi nabantu babona uhambiso kwakho uNkulunkulu. So ngenza leyo nto into engiyiphilayo. Wow. And ngiyakubona ukuthi into oyiphilayo ibhaliwe nje kuwena uzihlalele. Yeah, ngiyajabula kakhulu ukuzwa lento eshoyo ukuthi igospel uyayiphila. Hayi ngoba mhlambe okay imali sayidinga, but nakhona usukudlulisa umyalezo okumele ufinyelele kubantu. Mhlambe eziphi ingqinamba njenge-gospel artist yesifazane oke wahlangabezana nazo kuwona umkhakha we-gospel nothi empilweni mhlambe kuwona nje umkhakha we-gospel? Ziningi kakhulu because uma wenza uma ukulento yomculo kudingeka imali kakhulu. So abanye abantu babuye bangayi-understand lento yokuthi lento idinga imali. Thola ukuthi if uhambile waya kuleyo ndawo leyo ayikho phela into encane abazokunikeza yona ukuthi uqhube ivangeli, ngoba ivangeli alikwazi ukuhamba imali ingekho. Phela abazalwane siyagibela la, siyadla, kufanele umuntu adle, and sinemndeni emakhaya ekufanele sibheke noma ngathi umncane kangakanani. But if mina ngibhilivele ekuthenini if uNkulunkulu ekwazile ukukunikeza ithalente, usuke kunikezela ukuthi ukwazi ukuziphilisa ngalo. So sihlangana nenkinga-ke yokuthi abantu bangafuni ukuyikhipha imali. And enye inkinga eyokurejectwa abantu asebekhona lapha phezulu. Hayi ke leyo. Uyabo? So uthola ukuthi uyaya kumuntu uyofuna usizo, omunye akuthembise ajika ngafezi. Ngiye ngithi mina ngcono umuntu avela angakuthembisi ngoba manje musunalo leli themba. Khona abantu abawuthandayo umculo ngalendlela yokuthi sebethembele kuwona bayitshela ukuthi iyona nto abangakwazi ukuthi baphile ngayo. So if wena ufika uthembisa lowo muntu lowo jike futhi ungafezi, ukuthi lowo muntu akahamba yodlala ngoba yena themba. So sibhekana nje nalezo zinkinga ezikanjalo okusho ukuthi umuntu kufanele azibheke. Kunzima kakhulu lokho okushoyo because usuke unethemba. And I know ukuthi uyaziwa kakhulu because ngeke ngibone abantu abakulandelayo baningi kakhulu. So I'm sure ukuthi kukhona laba sebelapha asebewubonile umsebenzi wakho, but manje yabo inkinga ilapho ke ukuthi so abantu bavele bayitshela ukuthi udumile noma followers abaningi akusho lutho bazalwane lokho uma imali ingekho. Yawo akusho lutho kuba ungaba nabalandeli abaningi abantu bakwazi ukunegate, but if lento esiyidingayo ngempela ingeke ibe khona kusho umsebenzi wami ngeke uzoqhubeka. So ukuze umsebenzi wami mina uqhubeke, uma ethi umuntu mina ngiyakuthanda futhi ngiyayithanda into kaNkulunkulu ekuwe akakhiphe ukuze ivangeli iqhubeke. Wow, ibaluleke kakhulu leyo mbukelo ekhaya ukuthi ke nawo ama-artist siwasupporte ukhiphe imali mawukuthi usuphumelela ukwazi ukuthi umsize omunye umuntu umfukule la ekhona ukuze naye ezokwazi ukuthi aphumelele njengawe ngelinye ilanga. So une single ethi wangilamulela. Mhlambe ngabe kule single yakho uwangilamulela ipersonally noma mhlambe usuke uyacula nje general ukuthi okay iculo leli? Nginama-single awu-2 engawakhipha. Eyokuqala ithi sekuyavela. Ilona iculo angeke ngisho ukuthi ngalibhala because lazifikela nje ngiyihlabelele labafika amagama bafanele ngiwasho ngiwahlanganise ukuze abe yile ngoma ayiyona. So bafika amagama athi nje sekuyavela okusha, ngiyabonga Jesu. And ngaleso sikhathi kwangakoveli even ukuthi ngingaya estudio ngiyorekhoda, kwakusawukuthi nje ngiyigculele kuphela ekhaya noma ngihambe emkadleni ngiyocula. Then uBujumbo wase wangibhalela leli lithi wangilamulela. Angazi ukuthi wayesibone kanjani isimo sami noma wayesazi kanjani mhlambe isimo engikusona ukuze abhale lento ayibhala.
So ngambheka uNkulunkulu ukuthi usebenza ngendlela zakhe because silenza iculo e-studio kwakungekho lula. Kwakuliwa wayezethi hayibo angathi uzongishoya ngizolinda bomani ethi culo because ngangalazi iculo but wafika wathi uzolenza uzolifunda namhlanje leli culo futhi ulenze yingakho liphume powerful ngale ndlela eliyilona kangaka. And wathi uma eselalela wathi mntanami ukuba uyazazi izinto engidlule kuzona ngawe leli culo ngiyabona lifiphiphi. Yazi ngivuke lo hlevani. Hey, uJumbo khona ivideo esike sayibona yakho naye niculo. I think inanicula lona leculo leli. Yes, sasiceda ukukhipha e-studio ngaleso sikhathi wathi no angeke ngilithathe nje kancane ukuze abalandeli babone into sesiyenze. Okay, kule culo akekho yena because ngeke ngalilalela. Yeah, so kukhona yini esingakulindela phakathi kwenu noba u2? Ngingeke ngasho kanjalo but ngenxa ukuthi umuntu onothando if uza kuyena uzocela uyakwazi ukusiza uyena umuntu engasho-ke mina ukuthi if ufuna ukukhala khalela kuwe. So ekuhambeni kwesikhathi kuzobonakala ukuthi and uqinisile u-Amohelang ubujumbo ubhuti omdala. Lamagama angithi uyabona ngisho ukuthi mina ngiyaxolisa abantu ukumbiza ngamagama ukuthi phela iwona asetshenziswa ngikwazi ukuthi babujumbo so iwona amagama abasetshenziswayo but bayazi ukuthi inhlonipho esibanikezayo. And unenhlonipho ngempela nothando lokho kushoyo ngiyakuvumela kakhulu. Mhlambe yini oyiphekayo njengamanje esingayilindela kuwena Amohelang? Bengisaphina ukwenza i-event manje ngoDisemba ngiyafundeza kahle ukuze ngenze i-album because iqiniso lithi kunzima kakhulu kule nto ye-music especially if engabi khona ama-event la ubizwa khona because sisheke kakhulu nje babede kuyile nto ye-lockdown abantu basezama ukuthi nabo babeke iy'mpilo zabo lapha. So ngizokwenza i-event but next year ngiyathembisa ukuthi nje muqala uJanuary i-album izobe sikhona. I think i-album ngizoyirekhoda e-worship production e-Cape Town. And ngikade ubhizi Cape Town. Sithi Amohelang Cape Town. No, e-Cape Town into engiyithanda kakhulu e-Cape Town abantu base-Cape Town bane-support noma ngathiwa bakubone kakodwa but benza sure ukuthi into kaNkulunkulu bayasupport because ngiye ngisho ukuthi if mina ungangithandi ngicela ukuthi ukulalele lento kaNkulunkulu ekumina ngoba kuba ibingekho mhlambe ngaba ungazi mhlambe ngaba sazana but ngenxa kalento enkulu kaNkulunkulu ekumina iyona nto ekwazi ukuthi sihlanganise. Ngiyayithanda lento eshoyo and ngeke ngikhuluma indaba zethu kodwa khona into okuyisho ukuthi seliqalile uhambo sisiwami ilona lelo sikolo manje uhambo and into kaNkulunkulu ekuyaphila kakhulu. I won't lie, iyaphila ngendlela esimangaliso futhi ngiyafisa not even ukuthi ngiyafisa izofinyelela worldwide step by step. Mhlawumbe ubani ofisa ucollaborator naye kwi-gospel? Nkosiyami ngiyamthanda kakhulu la bhuti ngithanda nje indlela ahlabelela ngayo indlela enza ngayo uma ese-stage. Ngiyamthanda nje Nkosi yami into yakhe ngiyayithanda kakhulu so yena umuntu engafisi ukuthi ngempela mina sekuthini uNkulunkulu uyanginikeza lelo thuba ngikwazi ukuthi collaborate. Ayanda uyakucela uAmohelang ukuthi ngelinye ilanga ucollaborate naye nikhiphe nje ingoma eyodwa nje umnika ithuba elilodwa kuzokwenzeka kodwa dadewethu. But noma thobekile ngiyafisa ukuthi ngihlanganise naye but ke yena ngenxa ukuthi umuntu engizwana naye engijwayelene naye ngizothi possible naye because vele uyena muntu ekufanele ngabe thina sonke esituliteni sibukela kuyena ngoba ngifila as if uyena muntu wokuqala owafika kulento so if sifuna thina sitshele ukuthi kula ekhona ngobani fike kanjani. Into engithanda ngawe umuntu wesifazane ohlakaniphile onomqondo ayi manje kusukela nje like
sukela ngakwazi umuntu ohlakaniphile kakhulu. I truly believe ukuthi uNkulunkulu unikezile wisdom as a gift because you are so wise. Unencwadi isihloko sayo sithi your situation will change. Mhlambe ukubhala bekuyinto ekuwe vele. No, ukubhala bengasiyo into emina. Last year last year ngike ngasebenza nobhuti okuthiwa uSicelo Mncube. Umbhali wencwadi. So wase wathi awukuzame into entsha ngoba siyakubona uyadumisa uyahlabelela and ngiyabona ukuthi le nto yakho esihlabelela uzophumelela ngayo. But asike sizame enye into eseceleni sibone ukuthi izoba njani. Then saqala-ke ngafunda nje ukubhala wangifundisa ukuthi kufanele ngibhale kanjani zonke lezo zinto lezo. Ngabhala kwa-right yaphuma incwadi abantu bayithenga. And njengoba isihloko sayo sithi your situation will change. Yingoba ngibhale lesi sihloko ngenxa yokuthi kade ngibuka impilo yami. Khumbula ukuthi lamavidiyo ephuma lawa aphume ngigula ngisekhaya ngingayanga even ukuyobhala esikoleni. So nje bephuma lamavidiyo lawo ngayibuza ukuthi yingaba uzokhetha mina Nkosi kubona bonke abantu bekhona. Yingoba mina mhlampe ngigcinisa kangcono yini noma yingoba mhlampe ngikhonza kangcono yini yabo, because iqiniso lithi ukuthi abantu abavezi uma sebekholwa bavele benze ngathi lento yokukholwa ilula. Ukukholwa akukho lula kodwa kumnandi yabo, akukho lula kodwa kumnandi. So lamavidiyo aphume ngisesikhathini esinzima ngigula ngisekhaya ngibona abantu bengifonela yibo amubonile ukuthi ividiyo yakho iphostwe egoli, ubonile ukuthi ividiyo yakho iphostwe kephi. And ngaba nento ethi Nkosi ngiyabonga uma ukwazi ukubheka nekhaya lami, because khumbula ukuthi ekhaya akekho noyedwa ophumelelile, but ikhaya lami livelile ngenxa yokuthi uNkulunkulu uveze mina yabo. So ngithe uma ngiyibhala le ncwadi ayikho enye into engiyibhalile mhlawumbe angibhalanga ngawe noma ngibhalanga ngesinye isitori sokuthi, kodwa ngibhale ngempilo yami ukuze abantu babone ukuthi ngempela uNkulunkulu uyakwazi ukushintsha isimo somuntu, and ngempela uNkulunkulu uyakwazi ukumthatha umuntu amhlalise namakhosi. Uyayithuntuthi impabanga ezaleni ayihlalise namakhosi. Iyangithinta kakhulu incwadi yakho. And enye into iyo le bengisazoyithinta ukuthi ngabe i-refer kuwe yini, but sesiyakuzwa ukuthi ayikho enye into ekhuluma ngayo ngaphandle kwempilo yami ukuthi uNkulunkulu ungithathephi wangibekaphi, and angakofiki la ngifuna ukuba khona. Mina ngeke ngithi ngisaba isiqalo-ke ngoba phela sibhekana nezinto ey'nzima. Uthole ukuthi kwesinye isikhathi uyakhala awazi ukuthi uzokhalela abantu, but enhliziyweni yami kuhlezi kuhleli umhlabeleli othi Nkosi ngiyazi ukuthi ungenza konke futhi alinakuvinjwa icebo lakho impilo yami. Uyabona nje kulezinsuku ngike ngadlula esikhathini esinzima la khona abantu bebetshela ukuthi kuhamba kahle empilweni yami, ngoba ibuhlungu lento yokuthi ube semehlweni abantu ngoba awukwazi manje ukuveza ubuhlungu bakho ngenxa yokuthi ubhekwe abantu. And khona abantu ozothi uma usuwile balimale ngoba khona abantu ababukela ngawe evangelini, ngoba khona abantu ngaphandle ababukela kwena. Uya-understand? So bengidlula esikhathini esinzima kuyona lento yo-music, but ngakhuleka kuNkulunkulu ukuthi uma Nkosi ngempela lento yokujumisa kuyicebo lakho, ngiyazi ukuthi ungenza konke futhi alinakuvinjwa icebo lakho. Nga-understand into yodwa ukuthi uma umnyango uvulwe uNkulunkulu akekho namandla okuvala, kodwa futhi uma umnyango uvalwe uNkulunkulu akekho namandla okuwuvula. Konke kulele ezandleni zikaNkulunkulu. Hey, I'm so revived. Yazi kunento engeke ngisho ngithi uma ngabe kuthiwa wena Nkosi ngiyazi ukuthi ungenza konke icebo lakho lingevinjwa, okusho ukuthi alisoze lavimbeka because ukonke kwaNkulunkulu akusoze kwaphela. Akukho la afika khona uNkulunkulu ethi hey sengizame ngehluleka-ke manje mntanami yabo. Indlela ngiyamthanda uNkulunkulu, ngithi mina ubani ubaba njengaye, ubaba onesineke, ubaba onothando kangako, ufuna ngisho abazali bethu benyama ngoba uhluphe mhlawumbe kuyingane njengenjwayelo, ingane iyahlupha uhlupha athi umzali ekusengiphathele wena ngiyakudela, kodwa uNkulunkulu ongadelani ithi zilapho umlandelela njalo kuze kube sesiphelile. uNkulunkulu ngeke ngithi noma abantu sebengishiyile mhlawumbe sebehlehlile ngithi kodwa uma ngisanoNkulunkulu khona kusengenzeka.
Kodwa yini? Ufuna ngishumayele manje, uyabona ukuthi vele ngizilungiselele ukuthi bengiyizwa umoya ukuthi hayi kuzoshumayeleka nawe washaya isudi ke wathi asivele sibe singatshelene. Ngiyathanda kakhulu indlela ochaza ngayo futhi siyambona uNkulunkulu esebenza empilweni yakho ethinta nempilo zabanye abantu ngempilo yakho. Mhlawumbe mangasusho ukuthi njengoba usho ukuthi ukubhala wangakuhlosanga kodwa ke kwenzeka-ke uyazibona yini uqhubeka nawe ukubhala? For now angeke ngiqhubeka nawe. Angikaboziboni nje ngiqhubeka into ngoba khona lento ekufanele si-understand ukuthi kufanele uyibheke into obizelwe kuyona. Kufanele uzazi uma umuntu ukuthi ubizelwe so into engisayibhekile nje manje ukuhlabela. Wow. Yo, hayi cha uhambo lakho ntokazi. Okay, ikuphi la khona ongathi masuyibona ukhona uthi yabona ke la sengiphumelele? Wabale wonke. Konke ku-possible. Angenza konke. Njengoba ngine-organization kunguMose weNkosi non-profit organization. Ayikabobi active ngaleyo ndlela, ayikabosebenzi ngale ndlela engifisa ngayo because I think sigcine ngokuza lapha e-Oshaka sizonikelela abantu ngokudla. Ngifuna ukuthi le organization ngiqale ngingenalutho. Mhlawumbe uyangibona nawe hayi unakho. But ngiqala ngoba yinto ebisenhlizweni yami ngiyacabanga ukuthi lento ngiyithathe ekhaya kumama. Uma ungasufike manje endlini asihlale siyingane asikaze ekhaya sahlala siyingane zangaphela. Hlezi kuzoba khona umuntu wangaphandle ozohlala endlini uzitshela ukuthi wena mhlambe owasekhaya yabo ingendlela esikhuliswe ngayo leyo ukuthi wonke umuntu ofuna ikhaya wamukelekile ukuthi angene ekhaya. So ngicabanga ukuthi leyo nto leyo yokusiza abantu neyokuba nenhliziyo yomuntu ngiyithathe khona kumama yabo. So ngiyafisa ukuthi le organization ikhule ngale ndlela yokuthi iyaziwe sibe namanye ama-branch kwezinye indawo la kuzobe kusizakala khona abantu ngoba angizukuresta if bengabosizakali abantu baNkulunkulu ngoba ngi-understand into yodwa ukuthi ngalesi sikhathi imali ikhiphi ngalesi sikhathi ibuya iza kuwena kakhulu and ngicabanga ukuthi into engi-understanda kakhulu umnikelo ngoba ngibonile umsebenzela entuthu. Wow, and lento eshoyo ukuthi kini kuhlale kuvulelekile. Nami ngeke ngibone ukuthi okay usisi wakhe ngimazi uyedwa yes uRori and then ubhuti wakho oyedwa but ugcina sengathi unosisi abaningi. Base befikile nje wonke umuntu ofunayo ukuzikhaya uyafika zohlala leso sikhathi leso. Okay. Siye break njengamanje nami ngiyeza kini. Babukeli emakhaya ngiyamuza Amohelang intokazi enhle sancane ehlakaniphile ngendlela eyisimangaliso. Njengamanje sisathu kuyophuza amanzi siya kwi break masibuya nje breaking soqhubeka naye aqhubeke akhulume as-empowerishe as South Africans. Uyakwazi ukuthi ke usithole lapha ke on Facebook Talkback Mzansi noma uye lapha on Instagram Talkback_Mzansi okanye ke ungasendela email ku talkbackmzansi@gmail.com. Catch us after the break. Ngiphinde ngiwamukele mbukeli ulapha ekhaya khona la ku Talkback Mzansi usahleli nami Amahle Qwabe nayo ke intokazi enhle intokazi emhlophe uAmohelang Nkholise. Ngiphinde ngiwamukele ku Talkback ngiyacabanga manje ususekhaya. Uyekhaya manje. Njengamanje siku empowerment because la ka Talkback into esiyenzayo empowerisha ama South Africans, empower ama upcoming artists,
nokudiscussa ama-social issues. Kodwa wena njengomculi wegospel osamncane futhi ohlakaniphile, into engiyifisayo namhlanje ukuthi u-Empowerish nangu umbukele ekhaya umncane uyafisa ukuthi naye azibone esezingeni lakho ngelinye ilanga a-achieve lokho osuku-achievile. Mhlambe eyiphi indlela o-empowerisha ngayo abanye abantu? Ake ngiqale la ekuthenini lento yokuhlebelela njengoba ngiyidumile ngamavidiyo. Angiqalanga ngayisebenzela isebenzise njalo. Oh yeah. Bakhona abanye abantu, khona abantu abazamayo ngaphandle ukuthi lento yabo yokucula ibe mhlawumbe bese ngikhona. But mina ngiyisebenzelanga ngiqala. Yimanje la sengiyisebenzela khona ngoba sengikhona vele ngifuna manje. Okokuqala nje engisebenzisayo nginento ethi uma uNkulunkulu engakini akukho engingeke ngikwazi ukwenza yabo, and ngiyakholelwa kumina kakhulu, ngiyakholelwa kumina kakhulu. Umsebenzi wami ngiyawuthanda futhi ngiyazazi ukuthi ngiyawenzisisa, and into engiye ngiyenze ngiye ngithanda ukuhlala nabantu asebelihambile lolu hambo, ngibuze kubona ukuthi ukuze ufike la ukhona wenze njani. So ngiyamthanda umuntu wesifazane mina ohlakaniphile nozazi ukuthi ufunani. And umuntu methi ngiyafisa ufike la usukhona ngokomculo na yonke lento leyo. Okay, kulungile, but yini wena futhi ofuna ukuyenza eceleni ngoba lento yomculo ibuhlungu futhi inzima. Ngoba manje iyanyuka iyehla. Oh yeah. Kukhona la isikhathi khona ukubona abantu ukuthi muqhamuka nangu amba. Yes. Kube khona isikhathi la muqhamuka uthuleke. Yabo. So if uzoyithatha ngalento yempakamo izokushaya, kufanele ube nento futhi eceleni oyenzayo, ungayenzi iyodwa. Yingakho ngizama ngayo yonke indlela ukuthi ngivula amabhizinisi. Kuyimanje khona ibhizinisi engizolivula, ngenza ama-space of insipho kwasizitsha zonke lezo zinto lezo, because ngiyabona ukuthi if ngizobamba lento iyodwa angeke ngizokwazi ukuhamba. Wow. Siyabona uyafunda lapha eJabu Academy wenza fashion design. Okukhulu kakhulu ke mzansi ukuthi kwayena uzigqokisile. Njengoba eshilo bengithi mhlambe uyadlala methi ngigqokiswe yimina, kanti ngempela umuntu uzigqokisile. Mhlambe mangabe ubheka Amohelang ngikhona la kwi-gospel industry, kukhona nokubambisana kuma gospel artists. Angeke ngize ngisho ukuthi lento ihamba ngokuthi u-Amo ubani unganakhe. Okay. Inamaqembu, so angeke ngize ngisho ukuthi mina khona ukubambisana khona. Ngiye ngithi mina uma ngihleli nabantu sixoxa ngabo ngithi yazi kungcono ngisho ngathi lo mculo lo omunye kodwa bazalwane nazi ukuthi ngiye ngisho ngithi mina yazi ukuthi indlela abaphakamisana ngayo, indlela abakwazi ngayo ukuthi ithalente lomuntu balithathe balibeke laphaya, abanawo umona, but into abayifunayo ukuthi babone wonke umuntu ephumelele. Yabona ngizokwenza nje i-example ngamaQwabe twins. Yes. Labo sisibebe iculela kwama-idols, bathe bephuma bathola abantu, bathola umalume, right? Wabathatha wababeka, and uma sithina esibukela kubona, mhlawumbe bakhona nabanye babukela kubona, iminyaka yabo mncane, kodwa bakwazile ukuthi bathole lezi zinto abayitholile khona bebancane benjalo. Okusho ukuthi kulo munye umculo lo bazalwane kuyaphakamiswana, kuyabekana laphaya, kuyi-achieve lento oyifunayo nawe. But kulo wethu owakholo, hayi cha bazalwane. Awu kanti bazalwane njani? Ngibuza ukuthi mina kanti uma sisuke sihlabelela sisuke sithini ebantwini, ngoba futhi ngabe lento esiyihlabelelayo yona nto kufanele ngabe siyayiphila siyiveze nasebantwini, but indlela ama-gospel artists angazwana ngayo bazalwane iyona nto ekusafanele sithole ithuba lokuthi ikhuleke, because i-gospel iyadingeka. Akube khona ukubambisana bazalwane, kwana abazalwane phela. Uqinisile kakhulu. I can see nakuma piano there is this young boy
obesanda ukutrenda nje umfana kagogo and now ungaba amazed ungabona ukuthi so yini ongayisho okay actually angisazi ukusho ukuthi yini ongayisho because usuyishilo into engenziwa ama gospel artists amanye ukufukula lawa amanye ukuthi akubanjiswane ayikho interview la ukubanjiswana ukuhloniphana nokuyi-understanda into yomuntu yabo because lento esiyenzayo ekugcineni kosuku asiyenzeli imali iqiniso linjalo mina ngithi-ke uthe esekudalile konke unyaka bazange ukuzenzela khona ukuzinikeza uNkulunkulu so umsebenzi womuntu osemhlabeni ukunikeza uNkulunkulu udumo so le msebenzi esiwunikezwe ukuthi sinikeze uNkulunkulu udumo ngamaphimbo ethu because indumiso akusikhona ukuhlabelela phela uyakwazi ukumdumisa uNkulunkulu ngokunye but thina esinikeziwe ama-voice ukuthi simdumise uNkulunkulu asosebenzise ngendlela efanele wow ukubambisana into ama-gospel artists asephumelela ngayenza ukuthi afukule laba abalapha phansi kuphinde kube khona ukubambisana phakathi kwabo bebodwa njengabaculi yini ungayisho kumbukeleke ekhaya mhlambe yini ungayisho kumbukela ekhaya kumqinisekisa ukuthi i-situation yakhe ingashintsha njengoba ushilo encwadini yakho nayo i-gospel artist iyaphanta abakithi akulungi iyazama izinto zivele kube ngathi zimnyama kakhulu yini ungayisho kuyena ukuthi nali ithemba na into engaqinisekisa ngayo ukuthi lesimo okusona sizodlula okay mali i-verse mhlambe engishiya libuzenzo chapter 16 verse 25 liqala lapho even though ngike ngize ngibheke ngendlela elibekwe ngayo but lithi ke phakathi nobusuku kwaNosila bemvukisa uNkulunkulu oh yeah bekhuleka kwaqabeka amapeta ngijilo so ngiyababheka labazalwane bobabili ukuthi babengabhekile inkinga bakuyona noma isimo ababekusona ngaleso sikhathi yeah kodwa badumisa uNkulunkulu ngoba bayazi ukuthi umunikeze uNkulunkulu udumo for sure ikhona into azoyenza ngoba into ekwazi ukunyakazisa indumiso so ngiyafisa ukuthi abantu bangabheki inkinga lezi ababhekene nazo kodwa babheke uNkulunkulu omqalisi phelelisi kwempilo yiyona nto ezobasiza because mina ngihamba endleleni nginethemba elinguJesu kuphela because ngiya-understand nokuthi okay ngiyabona abazali bami bayangisapotha bayanginikeza mhlampe imali la fanele banginikeze khona bangisapotha ngendlela nabo abangikhona ngazo yeah but ithemba enalo uJesu Kristu kuphela yey hayi umvangeli wena nge-NPO yakho njengoba uke wazi ukusibriefa kancane ngayo ukuthi kungumusa non-profit organization ungasichazela mhlawumbe kabanzi ngayo ukuthi basiza kanjani abantu ngayo yini oyenzayo ngayo okay lize livele nje leli gama elithi kungumusa ingoba ngaqale ngabheka impilo yami ukuthi uNkulunkulu ungithathephi wangibeka and umusa-ke yinto oyithola ungayisebenzelanga ungenzanga lutho ungenamandla but kube yinto uNkulunkulu akunikeza yeah so ngayiqamba-ke ngabheka ukuthi okay nakho uNkulunkulu asengenzele khona nakho uNkulunkulu asengenzele khona angikwazi ukuyiqamba ngegama lami lenje noma ngesifungo sami noma ngani but ngiyiqamba ngokuthi kuwumusa kaNkulunkulu ukuthi nami ngikwazi ukuthi lokhu okuncane enginakho ngikwazi ukuthi ngidlulisele ebantwini so into esiyenzayo-ke kwi-organization because ngingayithi yami engisebenza nayo into esiyenzayo siqalile nje ngathatha iy'ngane esithembile sine-secondary school okay yeah ngathatha ingane eziwu-10 ngakwazi ukuthi ngibathengele igrosa then ngacela ukuthi kulabantu engizona nabo ngenxa yokuthi ngama-followers amaningi ngingena ku-WhatsApp ngacela ukuthi if zikhona iy'mpahla umuntu anazo ngicela ukuthi anginikeze ngiyakhumbula ukuthi nawe ngakuthinta wenza njalo yeah yeah so
And nangibatshela abantu ukuthi ngiyafisa ukuthi uma uwenza lo mnikelo ungasinikezi impahla ejabulile. Angifuni ukuthi mina unikele ngento nawe wazi uma izonikezwa wena. So abantu indlela abangihlonipha ngayo noma indlela abamhlonipha ngayo uNkulunkulu banikela ngempahla ezintsha uthola ukuthi abanye bebephuma njalo bephuma ukuthenga. So iy'ngane zafika zathatha ukudla zalinganisa iy'mpahla zathathela abazali usize umkhulu bathathela abazali bathatha iy'cathulo bahamba baye emakhaya ngalokho okuncane uNkulunkulu ayibekile enhliziyweni. Iyangijabulisa kakhulu into oyenzayo. Ngikhumbuza nje usise sike sami interviewer before uThuthuka Mthembu uNonka. Inhliziyo yakho iyafana neyakhe ukusiza abantu. Ngiyakujabulela kakhulu lokho okwenzayo. Mhlambe yini le engaka idriver ukuthi wenze lento le kubeni awutholi imali ngayo? Angazi ngempela ukuthi ngingathi yini, but ngicabanga ukuthi uma lento yokukholwa ingenile kuwena kahle, uba nalento ethi Nkosi angikwazi ukubusiseka ngedwa. Ngiyacela ukuthi ngalokho okuncane ongiphe kona ngikwazi ukuthi nami ngibusise abanye ukuze wena Nkosi ubheke ukuthobeka kwami ebese uyakwazi ukungiphakamisa, ngoba akakwazi uNkulunkulu ukuthi akuphakamise uma vele usukwenzile wayiphakamela wena. So njengoba ngisho ukuthi imali akusiyona into engiyibhekile kangako, yabo, but inhliziyo yokusiza abantu nothando nje labantu, especially iy'ngane. Ngiyayithanda, ngiyakwazi. So iyona nto nje engasho ukuthi uthando labantu. Okay, umbuzo wokugcina, yini ungayisho kumbukeli ekhaya okuyena le age group le ukuthi mhlampe asebenzise ithalent analo, asebenzisana nako ukuze ezokwazi ukusiza abanye abantu emphakathini nokuthi naye ayisize yena, ukubaluleka ukusebenzisa ithalente lakho? Okay, ukubaluleka kokusebenzisa ithalente lakho angike ngiqale la. If livela ithalente lakho thina sonke esizokujabulela noma esizokuthanda futhi esizokwazi ukuthi mhlampe sikhuphule sibheke nabo futhi ukuba ubhekane ney'nkinga ey'ningi khona bathi u-Amo ngoba esecula uyayiphakamisa, u-Amo useyibone ngcono wathi wagqoka ingubana ekwenza ube muhle mhlawumbe ugezile phela kanti awuselokhu wenza ukuthi useyibone ngcono, understand? So akufanele uyibheke lezo y'nkulumo lezi ey'kanjalo because abantu bayakhuluma wenza kahle futhi abantu bayakhuluma wenza kahle. Into ekufanele uyazi wena kufanele uzithande, ukholelwe kuwena, but understand into eyodwa ukuthi umnikazi walento ekuwe uNkulunkulu. So ekufanele ukwenze wena kufanele uthobele uNkulunkulu futhi uma unenkinga ungagijimeli komunye umuntu kodwa ugijimele kuNkulunkulu uyombuza ukuthi Nkosi kukho kufanele ngikwenzeke manje. Nakhona futhi kulelo thalente lakho ungabaphakameli abantu bazi, especially abantu osuka kude nabo, ubahloniphe, ubathande ngoba ibona abantu abakwazi kangcono uma bobilo amahlosini. Iyangithinta Nkosi yami le nkulumo. Kubalulekile ngempela ukuthi-ke ukwazi ukuthobela abanye abantu njengoba besho ukuthi kakhulukazi usuka nabo kude because bayakwazi ungakabi nalutho futhi bayakwazi mangabe usunotho. Ngesiqamba manga sometimes ukube busy njengoba usho ukuthi umuntu uthi angisakwazi ngoba phela yabo, but nje ukuthobelana nokukwazi ukuthi uhloniphe omunye umuntu. Siye breaking njengamanje masibuya khona sidlala igame Amohelang-ke sobe sidlala naye khona la kwi-Talk Back Mzansi. Wena nje into ongayenza lapha ekhaya, sit back and relax, phuza amanzi ngoba-ke kuzoba mnandi njengamanje. So kuthola emva break uyasithola lapha on Facebook Talk Back Mzansi, Instagram talkback_Mzansi, okanye-ke usendele email ku talkbackmzansi@gmail.com. Thank you so much.
Siphinde sikwamukele ku-Talkback mzansi. Ngisahleli nayo intokazi enhle Amohelang Nkholise. Mina Amahle Qwabe. Njengamanje sakwi-game yethu emnandi kakhulu. Asazi-ke noma Amohelang uzowina, uzodlisa i-team okanye-ke. Kodwa-ke nangu-ke ukhona. Uzosiphikela la amaphepha awu-5. Bese uyanginikeza, bese ngiyawafunda. Asazi ukuthi ingelozi yakho izohambela ngakuphi. I hope uzobe ushaya umthandazo omncane uthatha nje. Yes. Hayi. Ngathi ufika ulula isandla bese khonani la. Ubhalweni la. Yeah. Yeah. Okay. Hey. Ay, ngathi umincile yazi. Okay. If you could travel anywhere in the world, where would you go? Ay, ngishilo. Ngathi Cape Town. Cape Town. Gohla. Siswa Cape Town. Name 5 songs. Hey ke, ngathi usenkingeni ke la. Name 5 songs DJ Tira is featured in. Ay, Hey, siyayicela kodwa. Ungimele lo wamali kanjani wamaqhawe twins. Ubani ofeatured lapho? Qhubeka. Ngizokunika i-clue. Yeah, ayike siqhubekele-ke manje. Wazi ungilimele nje. Ngaze ngilimele ngoba ngiyakuthanda nawe. Yeah. Mangathi umalume nje manje woza ngifeaturishe skip ingoma. Kufanele mina ngiqambe ingoma. Cha, athi nje kumele nikhiphe ingoma noba u2. Athi mhlambe eyiphi ingoma yakho oyaziyo before akufeaturishe. Yena. Hey. Hayi wayidlisa i-team. Wayidlisa i-team. Ubalile nje ingoma eyodwa futhi nakhona uDJ Tira efeaturishe amaQwabe twins. Bethi ngilimele. Ngiyanibuka nje senithi ingoma eka DJ eka amaQwabe twins. Ekatila. Siyamxolela kumzalwane bakithi kodwa ke udlisile i-team shuthi usathole 1. Would you rather have the ability to move things with your mind or the ability to read minds? Okay. Okay. Shuthi uzomove izinto ngengqondo yakho. Okay. Okay. Ungakhetha ukuthola uthando lusha noma uwine ilotho. True love. Yeah. Uwine ilotho noma uthola hey imali okay no. Ake ha. Yazi imali yalithenga uthando. Okay. Ngicela usho izinto ezo3 ke sikhwameni sakho osiphethe namhlanje. Ama chips.
Yini awuhlukanini nama-chips? Uyawathanda. Buwadipha yini? Oh, budla no-ice cream. Hayi, no, kulungile. Awubala ngo-ice cream ngoba sho uthanda ama-chips kakhulu. Kodwa-ke, kulungile. Siyabonga kakhulu dadewethu ukuthi ufike la ku-Talkback Mzansi. Engathi uNkulunkulu angandisa imikhawulo yakho. Akubusise. Sijabule kakhulu kuba nawe. Yeah. Gcine kwenzekile. Yeah, mhlawumbe ungamtshela umbukele ekhaya ukuthi angakuthola kanjani kuma-social networks mengabe efisa uku-engage nawe. Facebook, Amohelang Nkholise Official, Instagram, Amohelang Nkholise. Then inamba ngangithola kuyona for ama-bookings, 074 475 2672. Sicela uyiphinde. 074 475 2672. Nizwile ukuthi-ke u-Amohelang ngingamthola kanjani. Kanti mina uyakwazi ukuthi-ke ungithole lapha on Facebook Amahle Qwabe noma uye lapha ku-Instagram amahle.qwabe.121. Kanti-ke i-show yethu emnandi kakhulu uyakwazi ukuthi-ke uyithole lapha ku-YouTube ku-Yebo TV. Nabo uyakwazi ukuthi-ke ubathole lapha-ke on Facebook and Instagram ku-Yebo TV. Kanti-ke i-Talkback uyayithola on Facebook Talkback Mzansi, Instagram Talkback_Mzansi okanye-ke usithumelele i-email ku-talkbackmzansi@gmail.com. Ayibonane ngokuzayo. Kumnandi ukuthi-ke ngihlale nawe ulapho ekhaya wahlala nje wabukela kamnandi intokazi enhle ehlakaniphile u-Amohelang Nkholise. Sikuthanda kakhulu. Have a good day.